Abafundisi nabafundisi ama-elders siyabonga kakhulu obaba nomama bakhona abantu abasha mathini siyabonga kakhulu worship team got the glory. Amen. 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 Ngathi ngangipha la kancane ngiright ngangiyibeka emlonyeni siyacana banoke kahle ikuthe siyabonga bazalwane egameni kaJesu Kristu. Awu amen. Hayi manje ngifuna phela namhlanje ngiyabikela egameni kaJesu. Awu amen. Ngiyabingelela neKaizer Chiefs. Ngiyabona amen usale FNB. Ngiyabingelela amabhakabhaka ithi yabo. Glory to Jesus. Because of our time, izwi sofunda kakhulu ngikhulume kancane. Luke chapter 8. Uyathulisa uJesu. Tshela umakhelwane ukuthi nasi vumo siyamlalela. Yonke into obhekene nayo uJesu uyakwazi ukukulisa. Anengizwa kina. Yonke into obhekene nayo ungasayibika enyangeni. Ungasayibika kubathanda. Kodwa ibike kuye. Hallelujah. Ngizolomhlabelele nje namhlanje gaga ungusa kakhulu. Ubuyathi zizobuyisela izitho zami, uyabuyisela izitho zami, sikhonza uNkulunkulu obuyiselayo. Asishumayeleka namhlanje sikhonza uNkulunkulu obuyiselanayo. Angibonge igama lenkosi noma sebenza ufile kodwa yena uyabuyisa uphila. Glory to Jesus. So bemezela tshela lokulungileyo ukuthi izohamba kahle. Angibonge igama lenkosi ngizotshela umuntu ongenaplan ukuthi noma ungenayo iplan kodwa kuzohamba kahle ngoba uJesu uyabuyisela. Oh, Shikarabasaya. Luke chapter 8. Sikale verse 49. Then we pray. Ngathi ngokuka Luke chapter number 8. Sizofunda from verse number 49. Yes. Esakhuluma kwafika othile vela kwabaphathi wesinagoge, kwamphathi wesinagoge wathi kuye, indodakazi yakho isifile, ungabe usamkhathaza umfundisi. Ngepha uJesu ekuzwa lokho waphendula wathi, ungesabi, kholwa kuphela iza kusinda. Esafika endlini ngavumanga ukuba kungene umuntu naye, kepha oPetru noJohane noJakobe noyise wentombazane nonina babekhala bonke beyililela, kepha wathi, lingakhali, ayifile kodwa ilele. Bamhleka usulu bathi bazi ukuthi ifile, kepha yena wayibamba ngesandla wamemeza wathi, ntombazane vuka.
wabuyela umoya wayo yavuka khona lapho wayala ukuba inikwe ukudla. Abazali bayo bathuka wabayala uba bangatsheli muntu. Babegameni lika Jesu Kristu ophilayo nonamandla. Akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Izolo bekubuye namhlanje kusenguwe. Nanti izwi lakho Nkosi lizokwehla kule ndawo. Malifike inhliziyo Nkosi ifundile ukuba malingena kuyo lihlume likhule njalo enhlizweni. Ngegama lika Jesu umkhonzi wakho sikulalele ngaye ukuze konke kuhambe kahle kulonyaka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Amen. Alibonga igama lenkosi. Amen. Leza namhlanje kushilo kakhulu ukuthi vuka. Yes. Sizovusa okufileyo. Amen. Sizovusa osengakhohlwa. Yeah. Sizovusa noma yini ekade ungasayiboni. Mafika uJesu siyavuka izinto. Glory to Jesus. The story sifunda iBhayibheli bazalwane. Wayeqeda ukuphila umama oyekade nomoya. Alibonga igama lenkosi. Uma ekuphiliswa lithi iBhayibheli ngoba njengoba kuphila lo mama umuntu obelande uJesu uJayiru obelande uJesu ukuba ayokhulekela indodakazi yakhe. Anikhona bazalwane endleleni umama wabovatheka kwaphila yena. Uma sebethi aqhubeka nendlela kufika isikhulu sesinagogo sithi ungamsamhlupha umfundisi ngoba le ndodakazi yakho isifile. Amen. Hallelujah. Kwathi ukuthi ukhuluma kumuntu onenhloso yokuthi ingane yakhe izophila. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Lithi iBhayibheli esasho njalo waphendula uJesu wathi ungesaba ngoba indodakazi yakho ilele ayifile. Lebona uJesu wena ungaliki ukuthi awunalutho kuJesu unakho noma abantu bengasaboni ukuthi kukhona. My God. My Jesus. Hallelujah. Uma bethabade welutho basuluka 1:37 ukuthi akuyenzeki bathi kuJehova kuyenzeka. Ungadlala abantu namhlanje kodwa zakho zibheke kuJesu. Hallelujah. Oh my God. If you look at verse number 15, which verse number 50? Uverse number 50 uthi, yebo uJesu ekuzwa lokho wamphendula wathi, Baba, kunezinto esiyitshelwa abantu bese kuzwa uJesu. Yakuthandazela ukuzonke abayikhuluma kungazizwa kodwa uze uJesu wakho. Shout hallelujah. Ngoba abantu bayaqedana amandla uJesu engezwanga. Alibonga igama lenkosi. Abantu bayakwazi ukubona izinto ungayiboni. Kodwa uthandazwa namhlanje engathi wangezwa kuzwe uJesu. Bathi abantu esifile ungamsamhluphi umfundisi. Kanti uzozwa abantu bazalwane waphendula uJesu. Angazi le ndoda yayingasho uJesu ayikhuluma noJayiru. yeah. Uthi ungamsamhluphi umfundisi. Kantilohlola ukuthi umfundisi ozwayo. Yeah. Bese sengathi ngena bathi ayikho lento lelisonto engathi ungangabezwa. Ngoba ungabazwanga uJesu uzobezwa. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Verse 51. Esefika endlini akavumanga ukuba kungene umuntu naye, kepha oPetru noJohane noJakobe noyise wentombazane nonina. Lalela. Kukhona abantu abangadingeki mangizosolva inkinga yakho.
uma ulungisa inkinga zakwakho bakhetha abantu abeza enkingeni yakho lithi mayifika uJesu nokuze kusiwe kuwo akabavumelanga ukuthi bangene kodwa wangena noPetro noJohane nabazali bentombazana nikhona abazalwane khona izinto ongafanele uzenze phambi kwabo bonke abantu bazohlekisa ngawe kuFacebook bazobukisa ngawe kuWhatsApp uma sawunenkinga choose abantu othandazana baza abantu bomthandazo wakho baza abantu bohambo lwakho singakhonza sonke kodwa sithembani sonke uhambe nabantu othi ngonyaka yonke into izohamba kahle kukhona abantu abayiphikayo kodwa bahleli la funda ukwasefa abantu mase kubhekene nenkinga yakho amen webazalwane khona ngisho into engamele uyifakaze ebandleni kugcwele umuntu yazizwa ngilungiswa yina akona bonke abantu obuzwa inkinga zakho uzonza lafunda beselandela babekhala bonke beyililela kepha wathi ningakhali ngoba nabakhalayo bonke wonke umuntu oyekhona kanjani ayikhala ngoba nokukhala ungatsheliswa ukukhalelwa khona abaprethendayo benze ngathi bakhala nawe kanti abantu bohleka funda verse 53 okay verse number 53 bamhleka usulu bazi ukuthi ifile manayo ngoba lebekhala bonke ngoba nabahlekayo uyabona ukuthi labazali bona bafebe indodakazi abantu bakhala kanye nayo ungazi ukhiphe yonke into uyikhiphela abantu abakhalayo kanti akusibo bonke abakhalele wena abanye bazohleka basudonoti basheshe bahleka kanti uJovu uyangizwa kade bekhala manje uma sekufika ukholwayo sebeyahleka khona abantu abafikela uzohleka ngey'nkinga zethu so ngakhe noma ubani inkinga yakho ngoba phakathi esontweni khona abakhalayo khona abahlekayo bazi abantu bey'nyembezi zabo ungayiboni into iy'ngane zakho phoba uzothena uyabaqonda ukuthi bakukhulekise kanti abahleli bakho kodwa uyatshulisa nesivunguvungu nesiphepho siya babekhala bonke beyililela kepha wathi ningakhali ayifile kodwa ilele bamhleka usulu bazi ukuthi ifile uJesu akayikhulumi into enegative amen uthi kufike atshele njani umuntu noLazaro kwathi ufile wathi uJesu njani ungasheshi uyongcwaba amaphupho akho ungasheshi uyafihla ngoba uJesu sezwini atakhamelayo sizwile ukukhala kwabala
Usethi ungamsakhathazeka ngoba ulungileyo kuzomhambela kahle. Kuzomhambela kahle into zakhe ezipile. Kuzomhambela kahle into eziphuphile. Glory to Jesus. Ngizwa namakhona. Bakhala bonke. Bahleka futhi. Verse 9 lapho singathandaza. Kepha yena wayibamba ngesandla wamemeza wathi, ntombazana vuka. Wabuyela umoya wayo yavuka khona lapho waya ukuba inikwe ukudla. Mama wenze njani Jesu? Wayibamba ngesandla Bengasekho abantu. Ngicela mina ukubamba uJesu akubambe bengekho abantu. Ngiyakusaba ikhona elifutha abasekozweni elingasazi isandla sikaNkulunkulu lilodwa. Ngicela mina ukuthi kuyenza ubudlelwano uNkulunkulu akubambe bengekho abantu. Ngiyakusaba ikholwa elikhuluma ngeyilimi masesontweni kodwa ekhaya bo. Amen. Wabamosha abantu Jesu abahleka wangena nabaserious. Nkosi yami. Engadonya ungavizithwa abantu abaserious. Engadonya ungavizithwa abantu abangakhala abangahleki na abantu abathi into efile bathi bona iyaphila. Yes. Abantu abafuna ungenamali bathi ama-millions ngiyawabona phezulu impilo yakho. Sabelo mhlaba. Sabona umfundisi. Ngithe ngisahlela phansi. Bathi baba ngibona imali phezu kwakho. Ngibona imoto phezu kwakho. Asazana sikalibona. Asethi mina tshela nolungileyo ukuthi kuzokhambela kahle. Ukube bengomunye wabahleka bengizohleka ngoba ngiyazibona ukuthi impilo nami into evile ihlukene. Kodwa uma esebambe uwedwa izwi lakhe liyathulisa lishimqabanga. Glory to Jesus. Akawubona izinto ezinhle phezu kwempilo yakho. Susamehlo ey'ntweni ezingaphumeleli. Bafundosi usathana namanga kule position uya kuyona olungileyo kuzomhambela kahle. Glory to Jesus. Akunakugula, akunakufa, akunasela enototi impilo yakho kulo nyaka kuzokuhambela kahle. Kuzathi uma ucela ukukhwela uNombani. Zizwa abantu abangosawuli kade khuluma ngalo ngomuntu abathandazayo uNkulunkulu akhulume kuDavide athi uyomkhalela kuze kube nini ngoba ngimlahlile. Kunabantu abathandaza belahlile. Choose abantu who will come into your house and face your problem. Don't bring anyone. Phambi abantu siveza sekwenzekile. Angizwa nini? Ibhayibheli lithi ukukholwa ukuqiniseka izinto ezingabonwayo. Bathathe uhlebele. Ungajwayeli ukufakaza ngezinto ongakayitholi. Uzandisela izitho ezihlekanayo. You must shame them. Uvele bengasakulingene. Uthi uJehova. Angeke izinto ezifakazo amandla.
uthi le nto yenzeka kudala nanizolani ngani mazu akazibeka kanjani ngoba kuzulu basalwana eshonweni akuyona indawo yokukhuluma izinto kodwa indawo yokulanda izinto. Mantiene un menù che chiusa me. Non lo ma che no, piace passare. Volete dire culevisi. Ma se non vedo che non sanno ma cosa vuoi. Ma vuole da parte da sesi. Usted vive. Glory to Jesus. Amen basaba. Kodwa ukhona uPetro noJohane. Ubuyibona ufuna ungene nami athi Jesu ngena engike osuku ngenebu amena beselinda wena alindele ukuphakamisa akakena kushiye ngingabeza abantu wena Jesu ungiphendule ithi Bible niyothula mina ngiyolwe ngifisa ukudonyala bangabaningi abantu abangidinelayo abangalizwi izwi lami bese uThixo yena abezwe ngingakabezwa. Hallelujah. Akumnandi kula kwelimpi obungayazi. Uze umuntu esezoxolisa. Kade ungazi ukuthi wenzeni. uJehova useyilwile. Kuthi nawe yakhe useyilwile. Kuthi izinto yakhe inhlanhla seyikhona. Kuthi akithi lokho apha sekwenzekile. Wazalwa. Hallelujah. Hallelujah. Umekade kubambe ngesandla. Awumi namashwa. Uthuma khoma mayifika uJesu yakhaya. Mayibamba ngesandla makena ayawa. Mokulandela iminyaka yavule. Let your doors be open. Hallelujah. Let me finish. Verse number 54. Kepha yena wayibamba ngesandla wamemeza wathi, ntombazane vuka. Ngicela uJesu abambe ngesandla abesevusa izinto. Amen. Now sacabanga ukuthi uzokuyithola. Singathi naziwa bambala. Amen. Ntombazane somebody say vuka. Somebody say vuka. When Jesus umuthi sifika endlini yakho ekubalisani amemeze namhlanje nimemeza phezu kwamabhuku akho nosuwacaba ngingazaba khona mhlawumbe usuwathola abantwana ayikezokushadana kusamabili shada vuka moto vuka usivuka mayivuka siyamemeza namhlanje azivuka
Siphendele bamzungu wathi uJesu bafundi bakhe anolinda eJerusalem nize namkelishwa manje. Nezomzalwane uPetro wayengumfundi oyigwala. Kodwa mhla embetha amandla bathi behleka abantu bebathabile kwathi ukuthi ebusuku ababhale naye wavuka lena abadalwana nabo. Nangizozalwa kula kaQungisibili nabahleki bakho baphuthe uShishi kulonyaka. Uthi lo baba ufike sibone imoto eningi abandleni lakho. Uthi ngibona umbala oblue. Kasi ngibuka la mathuko kuthile. Yabona nje lapho sengihamba nje ngokuyoyimila nemo nje mina. Ushi. Sizobani imoto lethi car wash. Hallelujah. Ukuhamba Koko zilicense. Wewe koko moto zilenazi. Uthi automatic. Lonyaka siyadrive. Lonyaka siyayithengisa. Siyaphuma epolitiki. Lonyaka sothandaza abantu. Ngoba sibathembisa. More than 3 times. How can I have another garage? Amen. Uvakashela buy cars. Uvakashela state agent. Awusebenzi. Hamba uthenga isikhopa selunch. Kuzomhambela kahle. Ngizwa mina. Ngizama wendane ezinomethiki. Ngizokufika nanithi. Ngizothenga ama-calculator. Ngiyothenga yonke into ngoba this year konke kuzoba kahle. Amen. Uthatha umfundisi ebusuku ubeka isandla. Akekho ngabafana noJesu ungenze lutho. Siyabonga Jesu. Yinto efunayo ivakashela. What may your gross as a gross in Jimmy? Who gross are any shamba? I'll see you down much. Who comes through when you left there? I'm going to come to the boss. I'm the one who's a shop at Bonyaga. If you got a flat cage of chat for me. No, now. Abantu zamanayisenzwe ndaba mfuna umuntu ozanizo zokukhwela ngemoto. Funa abantu ozanayidrive. Hallelujah. Thatha le advantage osilonyaka unyaka okwenzeka kwezinto. Into kanti ihlolo iminyaka. This year. Yebo. Ubambisa isandla sakho.
wabuyela umoya wayo yavuka khona lapho waya la uba inikwe ukudla. uJesu engene yacabanga nje nalisho mntata basebeqalile ukumba emathuneni beluzibeka umntwana kanti uJesu akafiki. Ngiyabona lokho isikhathi siza nina nje afike uyabatshela ukuthi ungakukhanseli bahleka nabathekazi bekhondeja lento ingakazile khona makufika uJesu yenzeka makufika uJesu yenzeka lithi umoya wayo wabuyela masinyane kuyo lokhu kule ngikhozayo uyabuyisela lokhu kule ngikhozayo ubuyisela yonke into elahlekeleyo. He's Jesus who restores. Jesus of 2025 uyabuyisela. Ngizakenziswa nonkosikazi sawuphatha ku-225 walonyaka ngokuthumba uyabuyisela. Ngike ngamuzwa Abraham ethi eyobulela umntwana mawufunda kuHebrew 11 uthi ngokuba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyabulala aphinde futhi njani aphilise. Uthi ngizombulala umntwana wami njengokusho kwezilalo kodwa futhi yena uzobuyisa impilo yakhe. Angazi uNkulunkulu banesi ziyabuyisa into zakho, ziyabuya into zakho, ziyabuya into zakho, ziyabuya amandla yabuya, amandla kaBongo ayabuya. Nizokhuluma ngeyilimi kweyakho. Let us all stand. Return this up. Lift up your hands. In the spirit, look for the hand of Jesus. Not to turn us back on our church. Give up because Baba is a definite folk. Hold me, Jesus. Unenzilutu isandla zika Jesu. Sinakubambile, God bless you. Hold me, Jesus. Ngibambe. Ngenze Nkosi. Nginabezwa abantu abagxekayo. Kodwa wena ubezwe. Mayisibambe ngesandla. Ukhuluma igama lelodwa. Rise up. Vuka. Vuka. Bona abantu abasha bevuka namhlanje. Ngibona umama bevuka namhlanje.
abaswele abantwana ngibona amabili ngibona izibeletho zikhala phansi. In the mighty name of Jesus. Bonke abathandathwa ngivusa amandla akhathele imithi. In the mighty name of Jesus. Jesu yakuyisela ukuphila kwakho le ntokozo kwaba nayo uJesu akayibuyisa bomama yakhumbulisa intombazane le yaphila into uyifisa Jesus can still bring it back mvumele abambisa isandla uyazazi insizizithu futhi ngaye ziyakuphela zithi nya umhlobo wami Jesu